UBraPopi uhlose ukuziphindisela lapha kimi. Uyakhohlwa ukuthi nalo idlozi liyabhekela. Ungabe usilindele. Ngithe kuye ngizoza ngedwa. Mnumzane Watson, ngehlulekile ukuthola umuntu ozosihambisela i-order epostamende lethu eliseGoli. Wehlulwe yini? Bonke bazikhalela ngelokuthi kunengozi enkulu. Ingani khona nje umfaniseni. Angakwenza lokho? Yebo, mhlawumbe kungasebenza lokho. Kodwa kumele kube angayazi le nto. Awubheke unyanyavu lwemoto ahamba ngalo. Kuyasho ukuthi incwasimende yoqobo. Uyayibonela na ukuthi umuntu waseThekwini. Kazi yini ezokwenziwa la kwelakithi? Sengifikile BraPop. Yiba lapho ngizokubona kahle khona. Izandla zibe sobala. Hey wena, anginaso isikhathi sokudlala. Ngizokubulala uma ngike ngabona omunye weyicashalanana zakhe lapha. Qhubeka ngizwe ukuthi uthini. Asihambisane, siqonde eshedini. Ubaba Sokhaya uhlaba imbuzi. Uthe ngokungabikho kwakho wena uyinkosikazi ephatha isinqindi emzini kaMadlanduna. Waye bese nginxusa ukuthi ngizokukhangisa. Ngiyabonga kakhulu. Nami sengizombikela ubaba wabantwana. Awu nangu. Ngifuna incazelo egcwele lapha kuwe. Usuphinde futhi wabonana nalowo mfokazi wasesitolo. Cha, angikaze ngimbone. Pho yini ebangela ukuba athumele ngize nawe esitolo? Ngiqinisile angazani nalutho. Ngilandele. Izawuphela nya yonke lento. Usuzokwenzani manje? Angikapheleli. Kusekhona oyedwa ozayo. Ubani loyo? Wangibuza into esobala. Ngifuna umfaniseni abe khona naye lapha. Hey Ramliso, ufunani ukuthini? Ngifuna ukubonisa intokazi engiyithandayo ukuthi umfaniseni lona kuyinto yalutho. Ucabanga ukuthi umfaniseni uyathinteka kulo msebenzi womthunzi wey'nkukhu. Izokonakala le ndaba. Ngoba uma ngimcacele umfaniseni lokho, kuyakubulala amacebo ethu. Kulungile-ke Mpepethu, asilungise lolu daba lethu. Woza manje. Ungalokothi saba amaqhinga, ngoba uzolimala kabi. Ay. Wathi kwenzakalani lapha? Wena lo. Uyena umhlobo wakho lona. Khenxe khenxe umzimba ukhala imali. Gibela. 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 Umuntu ohlala ngempela. Thula. Nobuhle. Namuhla ngifuna uyazi kahle le ndoda ozoyizalela ingane. Yini oyenzayo? Sikhunge ndoda. Sikhunge. Qinisa. Isandla ngemuva. Ngizokubopha kahle. Senginitholile. Ngizohamba ngiyobikela amaphoyisa. Omunye umuntu ngangamhlonipha. Kodwa hayi isigebengu esinjengayo sithwala insangu. Baleso sibaba. Ukugcina lo mothi engiwuphekayo uzokwenza uba lo mfazana wephepha aphume aphele lapha. Kanti uyabulala yini? Mabhedi, usuyiphekile yini inyama ethunyelwe usokayo? Apha amantshontsho athunyelwe usokhaya. Angale ndlini enkulu umama omkhulu usiphekela wona. Angeke ngikudle ukudla okuphekwe ngezimbiza ezingcolile. Ngizoziphekela. Kwenzekani lapha? Uyahlanya unyoko. Uzomtshela ukuthi ngifuna inyama yami. Uzothatha lo muthi ufake ekudleni kaMabuthelezi. Kanti nami uyongigudluza kanje? Habe, ungakwenza kanjani lokho? Mina nawe fanele ukuthi sihlangane. Sibe yimbumba. Sesigebengu lapha ngesicuthe esitoro. Besilindele ukweba. Awushongo ukuthi usetshele? Yebo kunjalo. Wena uhlela ukweqa nalesigelekeke. Ngizombulala nya. Kuyekele kimi lokho Madlanduna. Nami bengakaqedi ngoBrapopo. Kodwa asiyekele ezandleni zabangani bami. Bayizincwedi. Hayi makusho wena ke kulungile. Nginenkinga la. Mhlambe unganginceda. Hayi shono njena nje ngiyobe sengusiza. Kunabantu kumele baphuthume baye eGoli la. eGoli? Yebo kunjalo. Kujahekile impela. Kanti futhi wena mngani wami onekhumbi. Kuyoba isikhathi esingakanani? Insuku ezimbili noma ngaphezulu kaloko. Kanti futhi nginendle eGoli lapho ungazinika khona iholide. Hey eGoli madoda. Phela sithi isikhathi ngagcina ukuya khona. Ilona thuba lakho lokuba uvakashe. Kanti futhi indleko zakho zokhokhwa yimina. Bhekifa ndodana. Ngiyokuphindiselela. Wacijimpi? Ma. Kuyothi uma unina kaBhekifa sephaka bese uvuvuzela lo muthi ekudleni kwakhe. Wena umsebenzi. Awuvele ngapha. Lento efana nenqe. Thatha lokhu unike unyoko. Mina ngizohambisela uMabuthelezi. Usokhaya njengebhubesi uthe masini. Ngiyethemba uzokuthanda ukudla engikuphekile. Ubeke laphayana. Khona nje Buthelezi. Yebo ukhona. Sawubona Zondi. Yebo. UWatson usehlele elinye isu. Usethumela uMadlanduna eGoli. Mina ke sengikhathele ukuhlala kule ndawo. Lalela lapho. Uhlele ukuba asuke kusasa ekuseni. Uzobuya nini? Kusasa noma ngomhlomulo. Uhambo nje olufushane. Abafazi bakho bese besala lapha ekhaya. Baba umthwalo kumina. Ngeke kube isikhathi eside. Sale kahle. Hamba kahle Mfumsele. Mhlobo wami, uwe kuphela engikuthembayo. Kuyintokozo kumina. Ngiyokwazi kanjani lapho ngiya khona eGoli? Wobuza kulapha, bonke bayawazi umuzi wami. Uyabona, uyohluma uma usuwenzile lo msebenzi. Ngiyabonga. Sesiyobonana ekubuyeni kwami. Hamba kahle. Ngiyathemba ngeke singene engozini. Mningi umthunzi wezinkukhu kuleya moto. Useqoqa okungokwakhe yini? Kubukeka sengathithi kunjalo. Ungabe sekusebenza wona umuthi wakho belo. Bekungabuye kube yini futhi enye? Bengivele ngishilo. Kukhona lapho yakhona. Usho mina? Kodwa bengingaya kuphi? Hayi, bekuwukubuza nje. Ma. Inja yami selokhu iduka izolo sidla, zangiyibona. Uyabona? Uyemuka ngempela. Nisale kahle. Sengiyahamba. Angifisi ukuphinde nginibone. Uyaphi? Inhliziyo ngiyise. Ucabanga ukuthi ngabe useyahamba ngempela? Wow! South African Airways flight SA502 to Johannesburg, boarding now at gates 4 or 5. SA502 na Johannesburg sal nou vertrek. Bra Bob, izintaba zodwa ezingahlangani. Ukhumbule nawe wathini ukuthi akumcaci wesole izibukeli. Siphukuphuku ndini. Uyabona? Angisiyona insangu. Mame, kubonakala ngathi nesifo siyadamba kumina kaBhekifa. Sengathi lo muntu wokuphalaza ukwazile ukukhipha ubuthi. Mntanami, akukapheli nasikhathi umfana senehambile. Nakho sekuvele lokhu kukaManquma. Kazi uMabuthelezi ulibangisephi? Sengathi angasasehlala lapha yekhona. Mame, kungabe uzobuya uMadlanduna? Yebo mntanami, uzobuya. Kambe sanelulungisile udaba lomfokazi wasesitolo? Akuyona inkinga leyo. Into nje ukuthi uMadlanduna akangiqondi. Wena uyamqonda? Angazi. Kodwa ngiyazama. Bra Joe, asisithokozise sibonge ukuthi uhambe kahle. Beauty, kepha wena ufike kanjani lapha? Izintokazi zakhona lapha kwethu nizona ezizobheka izimpahla kanye nabantu ahamba nabo. Wazani ngizokubonisa ikamera. Imali ithi baba lapha kuWatson. Kwenzeka kanjani ukuthi uyazi kanje le ndawo? Oh, sengake ngafika lapha. Wawunobani? Sewake wayicabanga njena indlu enjena. Sondela sithando. Uthunyelwe uWatson lapha? Ngenye into kazakhe. Usikuba isidina ngimibuzo engapheli. Amantombazane. Naya. Naya. Amantombazane. Ikuphi nje amantombazane? Ikuphi nje amantombazane? Into enhle kanje? Kwenze njani? Uphumaphi? Ubekwa yini la? Sondela ngiqabule. Ngizokusiza ukuze ngiqabule. Ngisiza unqaqa. Ungeke uzisole ngalokho, ngiyacela. Ngempela ngeke ngizisole. Ngiyacela. Kangcono. Kahle baba. Awu kahle. Angifune imali yakho mina sithandwa. Ngifuna wena uqobo lwakho. Oh, sithandwa. Sesiyaphuza futhi. Yima kancane uyamanje. Uthe uzongithengela i-drink, manje useyangibalekela. Ndoda yami. Cijimpi. Wecijimpi. Ma. Kodwa sihluphekelani mntanami umfazi wephepha edla kahle. Awungisize mntanami. Siye endlini yakhe. Joe, asambe siyolala. Ngiyeza khona manje. Imali okanye ibhokisi. Siyanamkela kukhuphiswano lweSEF oluthi imali okanye ibhokisi. Lithuba lenu lokuzuza amabhaso amakhulu ngendlela emangalisayo ngokuzikhethela imali okanye ibhokisi. Nqumalo, awunalo neze ilungelo lokuba lapha. Wemuka uBabuthelezi. Pho singayisebenzisa into zakhe. Baba, ngicela ukuthi ukhulume naye umlobokazi lo mama. Ngiyabona ukuthi naye usefuna ukwemuka eGoli. Inkqubo emnakekumele inkqubo ethi laplakhe sidlule eRhawutini sayenza khona eThekwini namhlanje ngilapha eKapa nani sithi khona inkqubo kaloku mankanya thatha khona usuka nje kaloku oyomuntu esandleni ubani kash kash Boniswa Fara mpheni isandla lethu.